Molweni nginibingelele kuzo zonke izindawo la okufinyela khona lo mbukiso. Igama lami nguVusi Mavusana kwi-channel ehamba phambili umkhanya kude TV. Bafowethu inkulu ke indaba ke lapha nawe ingane zakwethu. Ihlukane phakathi imibono ke wengane zakwethu ngodaba ke lapha ke lukakhuzani ke olutrenda einkundleni zokuxhumana ke nevideo ke lapho khona ke abonakala khona ke ashaya uquality biyela kuwa isigqoko segushi ke lapha nawe ingane zakwethu ke lapha kuthiwa bekade kusemcimbini ke lapha nawe ingane zakwethu ngokusho kwabantu ukuthi ke uquality ke lapha nawe ingane zakwethu kuthiwa kuzwakalise ke amazwi ke lapha ke ethuka ukhuzani ke uthi ukhuzani ngenkathi ke ayongena estage ke ube semshaya ke ngempama ke lapha nawe ingane zakwethu ukhuzani eshaya uquality ke lapha nawe ingane zakwethu. Mina ngiyafisa ke ukuzwa uvo lwakho ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula uma ke wayibona ke le video ke sidibana lapha nawe comment section ngizwe uvo lwakho ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula ngalolu daba. Mawumusha ngiyacela wenze okulungile, gcina subscribe, gcina nebell ukuze uzothola njalo ama notification masiposta ivideo entsha si-channel. Siyabonga. Vela lona mthathe uzongena wena egineni leli thuno vela lona.